Khona-ke babuzile kuma-comment amaphupho-ke amaningi. Okwamanje ngizoqala-ke ngichaze ngiwahlanganise kodwa ngizochaza nje amaphupho-ke asuke ekubikela ngesitha esiseduzane nawe. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, ungangena kwi-link ekwi-bio ufike usubscribe la uzofica khona-ke inqwaba yamavidiyo ngichaza amaphupho, noma uthatha inamba ekwi-bio usibhalele-ke ku-WhatsApp kuyona ubuze iphupho. Ake siqale nje la ukuphupha-ke amathuna abhidlikayo, lokho kubika isitha. Kungenzeka ukuthi khona-ke ogangayo kodwa kubika isitha. Ukuphupha umgodi wethuna nalokho futhi kuyisitha. Ukuphupha ibhokisi lomngcwabo nalokho-ke kuyisitha, na kubika-ke isitha. Ukuphupha inzila, ukuphupha upelepele, ukuphupha-ke izicathulo ezintsha, isifo-ke leso. Ukuphupha umshado nakho kuyisifo futhi siyazi-ke sonke. Ukuphupha imoto emnyama kubi kakhulu, kubika-ke isitha. Ukuphupha-ke amanzi angena endlini, siyakwazi-ke sonke lokho ukuthi kusho ukuthini-ke, ibhadi nje elikhulu. Ukuphupha-ke indlu yakhiwa, isifo. Ukwazi nje lokho ukuthi khona izindaba-ke ezimbi ozozizwa. Kungenzeka ukuthi-ke umuntu-ke osondelene naye noma umuntu esemndenini. Ukuphupha-ke indlu isha nakho lokho kuyibhadi, kubika-ke isitha. Ukuphupha udutshulwa, uyagadla-ke lapho kubika nje isitha. Kuyiphupho elibi kakhulu. Ukuphupha umuntu-ke kaningi ulokhu umbona-ke ephusheni, lowo muntu elokhu ebuya njalo, kusuke-ke kukhona-ke into emdlayo. Kungenzeka ukuthi kunento afuna ukutshela yona kodwa-ke akakwazi. Ukuphupha-ke inkomo emnyama, ukuphupha inkomo zingaphandle kwekhaya nalokho kubika-ke isitha. Ukuphupha-ke uwasha iwashing eningi. Ukuphupha ibhasi, ukuphupha-ke ushaywa inyoka emnyama, isitha. Ukuphupha-ke amandiya amnyama, bakushaya-ke ngezilwane, umlungu noma indiya esilwane. Mlaleli, ngizothanda-ke ukuthi ubuze la kwi-comment section ukuthi wena iliphi iphupho othanda ukuthi sikuchazele lona. Ungakhohlwa ukuya ku-YouTube wethu, ushaye nje usubscribe bese uyayibuka ividiyo uyiqede.